Malume ngishuthi kahle kahle ngiyafosteleka ukuthi ngizame ukukunceka ngazo zonke indlela ne. Angazi wena bocabanga ukuthi kwenziwe njani. No mina malume bengicabanga ukuthi ngikuyeke. Nale ndaba lengizwile nayo ngiyeke. Uyilayitele wena or kanjani? Ndaba bani ke leyo? Ngiyakubona ukuthi awazi. Usigora kuphumile esibhedlela. Bye bye malume. Eish, mshana. Bye bye. Akakwazi kungishiya kanjalo. Mshana. Iyatholakala transport ukuthi sihambe noma kwenze kanjani. Awunayo imali encane lapho ngizama ukuthi ngifonele ukukhona engimaziyo lekhaya. Mara malume bowuyapi la ungitshele. Awu ngithi ngiyakusupporta. Awusuka madoda. Azame urisifonele bakabhengu man. Yabona manje ngathi uza kabi ke malume. Hayi mina ngiyabafonela kusisi nawe unamali ye transport man. Ngiyakusupporta. Ngathi uza ngisupporta ngenhlungu.